umame, bheka indodana, ndodana, bheka unyoka. Bazalwane, uJesu ngaleso sikhathi usesesiphambanweni. uJesu bekade ehamba nabafundi bakhe abayi12. Kodwa ngaleso sikhathi abafundi bakhe abayi12 bese besikethathi. Usehamba nje noJohn. Abanye sebesalele emuva ngoba uJesu sesemzimeni manje. Abasekho eduzane kwaJesu. uJesu eduzane nesiphambano ubona uJohn ekungumfundi wakhe oyemthanda kakhulu. Ubona kanye nomama wakhe. Ukhipha lamazwi ke uthi mame, bheka indodana. Uthi ndodana, bheka unyoka. Akasho ukuthi makabukane. Kodwa uJesu uthi kumfundi wakhe methi ndodana bheka umama, uqonda ukuthi uJohn makanakekele umama wakhe uMaria ngezidingo zonke njengoba yena esezosuswa lapha emhlabeni. Makanakekele umama wakhe kanjalo nomame. Makanakekele bani? Makanakekele ubani? Makanakekele indodana. Indodana manje usamnikeza ini? Umndeni omusha. Indodana ekungubani? EkunguJohn, okungumfundi wakhe amthandayo. Kanjalo-ke bazalwane, uma singabazalwane siyadinga ukuthi sinakekelane. Siyadinga ukuthi sinakekelane, sibheke ukuthi omunye udingani, bese siyamsiza ngalelo sizo asuke elidinga. Ngoba uJesu ukubonile lokho ukuthi yena useyasuka, usenikeza umyalelo kuJohn ukuthi akabheke i-well-being kabani kamama wakhe, ukuthi makamnakekele ey'dingweni azobe ey'dinga. Kanjalo futhi nobani? Nondodana makabheke ubani? Makabheke umama ukuthi uzobe edingani. Njengabazali siyadinga ukuthi siwanakekele ama-families wethu. Siyadinga ukuthi sibanakekele abantwana bethu. Lokho uJesu usinikeza kona ukuze sazi nathi esisele njengebandla lakhe ukuthi siyadinga ukuthi masinakekele imindeni yethu. Ukuyinakekela-ke bazalwane singayinakekela ngendlela ezahlukile imindeni yethu. Sizoyinakekela nje physically, sinakekela abantwana bethu. Sazi ukuthi fanele baye ey'koleni, fanele babadle. Uma begula masibase kodokotela, masenze njani. Siphinde sibanakekele nangokwezwi likaKristu. Kusho ukuthi njengomndeni kaKristu-ke manje nathi siyadinga ukuthi sinakekelane ngokwey'dingo ezinjani ezahlukahlukene. Uma singowomndeni kaKristu siney'dingo ezahlukahlukene.